Tata ngicela ama-chips sami bafetha ngidlala. Woyi bolona, ubavela thona sihlala nawe. Woyi bo. Naka nje ama-chips, bathathe phela. Yabo nje basela kumina. Ngeke kusawathola noma ungamane uyeke nje ugive up. Qatha kodwa ngiyafuna ama-chips sami, letha ama-chips sami mfethu. Ungazehlisa nje ucela, mhlawumbe ngakudabukela. Ngicela ama-chips sami, uthi awuhlani perhaps. Hayi baba fethu, siyani okuhle lo ha? Okuhle phela lo. Wenzakalani vele la? Hayi bo, athi bami class. Futhi labafana into yabo ukucuka. Nami ngifika abangenza nje. Ozokwenza ngifile lokhu inganele esekhaya. Ngabagcwayela la. Ahlupha namantombazane kanti. Ngimane sekubona-ke sigcwane ngeghost. Ya, sawa. Awubafana ngicabanganga-ke le nkomo. Get one for free manje mafika izolo. Sithinda ukuhle. Bakwenzani lapho? Bathatha ama-chips sami, nengithi abawabuyisa uqatha akafuni. Letha ama-chips akho. Ake. Awukhe kanjani ngoba phethwe yimina? Siyahlanya bafethu omuhle. Cacile phela sezamshiya. Qatha buyisela okuhle ama-chips akho. Ningathi angifuni, uzokwenzani? Futhi busela nomunye ama-chips akhe ukuze iphele yonke le nto. Awukahle ngibafika izolo, angingene ey'ndaweni engingakufuni. Yalamba boy. Ngizisuthisa ama-chips eshumi. Okuhle ufuna ukusibonela vele. Cha kashongo. Sengifike noZiyanda nje kuphela. Pho hanga wedwa uZiyanda. Ngifike kube ngekho base ngamyeka ke. Sengifisa ukwazi ukuthi yini lasibizele yona. Upropose yani? Anginificanga kuphi. Indaba kanti kwenze njani? Fine. Yabo kodwa uqatha bafethu. Imali hlisa umoya kuqala. Isenzeni manje uqatha? Okay. Ufike wangifica ama-chips sami. Wafike omuhle wamtshela ukuthi akangibuyisele. Yena wakhetha ukumshaya. Kuyafana noqatha lokho. Yini siyahlanya yini yena ekhanda lakhe lona? Angimazi, but obviously uyayenjoya ukuba uyibhuli ngoba wonke umuntu ukhala ngayo. Yazi khona omunye umfana kuthiwa ayabona. Ngahlangana nabo bembhulisha kanye nabangani bakhe. Aseyaphuma manje uqatha esandleni. Bukani. Nazo usanda sifika wahlela amaje cabanga owakhahlela. Nambuka. Hayibo, thatha akawacosha. Wathi uyasaba samgolozela. Sothini vele le ndaba yakhe ngoba mina sengiqala ukukhathala mina nsitha yakhe. Kuzo masiqhamuke neplan esolid kuba phela akahambi yedwa. Ya, uqinisile awami.